sibingelele sidumela namaste lo Chani namaste waisalamu alaikum yonke indawo la sifinyelela kunini ake ngohlelo lomsakazo la kuyivuma FM kwaZulu Natal njengoba sengishilo ukuthi ngihambe ngedwa ngihamba nongqongqoshe wethu ophathiswe umnyango wezempilo kwaZulu Natal ntuhlelo kuzothi ke ngomgqibelo njalo kusula ngo2:30 uzolithola ku 1 KZN TV bese kuzothi ke sikhona la kuyivuma ke makusuka amasonto kusukela ngo10 kuya ku11 esifisa ukuthi ke ube uhlelo lakho okwazi ukuxhumana ngqo nongqongqoshe noma nomnyango ngeinhlelo ehlukahlukene siyasiphatheke nama specialist amanye ke asuke ezokhulumisa izinto ehlukahlukene ezithinta umnyango ingakho namhlanje sihamba no Dr. Velengidi okuyena ke ozosithatha asibeke ngamanye ama issues ashisa ibunzi ngawo COVID-19 kodwa ngale kokuchitha isikhathi ngoba lude kakhulu uhlelo angithathele lesikhathi ngibingelele ngqongqoshe ngithi sawubona ngqongqoshe Dumela ngiyabingelela Ntokozo ngibingelele nakubalaleli emakhaya bevuma FM. I'm very excited ukuthi ngila e-studio namhlanje into engajwayele ukuthi yenzeke. Siyabonga kakhulu. Sibingelele nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu. Sithi sanibonani, sibingelele nalabo abasibukela ku 1 KZN. Sithi tha. Hey tada. Ayike uyabona ke basithola kahle kakhulu ku social media yethu lapha ya ku Facebook page yomnyango ethi KwaZulu Natal Department of Health. Basibuka ke lapho basibuka nangamehlo enyama bese bejabula hawu kanti nibabahle kanje and abantu bayathanda ke ukubingelela bese beyakuthinta mawukuthi ke umuntu ovela na TV njengawe nje uyi celebrity bathi ngi celebrity lento ngangayazi ukuthi anti serious kanje ngivinjwa abantu becela ungiphathele ikhwama lapha na emall sicela ukuphathela ikhwama angiphathi ke ngoba sesingawafaka ama mask ngaphandle ebenganakile abantu bazoloku bengivimba bese ngivele ngiyifakele lokho ke imask namna ngivakashile lapha emakhaya ababuzi mina babuza ukuthi upho maphisi hawu kodwa ngosamnanzi ngophelwa itoho ke makunje no sibonge kakhulu ngqongqoshe siyazi ukuthi ube neviki elibhizi kakhulu kuleli viki esiphuma kulona ngoba sinibonile ngempela ni umnyango nehla nenyuka ngeinhlelo ezehlukahlukene sibonile futhi ke nike nalapha ya eMnambithi endawo ekuthiwa iKwamteyi njengoba beniqwashisa ngesifo sofuba iTB osukwini olwaziwa ngeWorld TB Day nokuyilapho suke silandelela sithole khona ukuthi ke beniyokhuluma ngaso isifo sofuba lelo ngabe ke lolu suku lolusho ukuthini ngqongqoshe siyazi TB isifo abantu abangasasinaki kwezinye indawo ngenxa yezimo mhlawumbe ukuthi hayi sesijwayelekile into esho ukuthini le ne umnyango wezempilo kwaZulu Natal Ntokozo impela phakathi neviki ngomhla ka24 besikamteyi lapha eMnambithi indawo ke esijabule kakhulu kuba kuyona esingakaze size sifike kuyona usuku lwe-TB Day usuku olusuke kulukhumbuzana ukuthi iTB sekhona sikhumbuzana ukuthi kufuna senze njani ukuze sivikele but siphinde sikhumbuzana ukuthi phela njengomphakathi ikuphi esinakho nesifuna sikwenze nesine responsibility yayo kodwa kulonyaka igujwe noma lo mcimbi ubanjwe ngendlela engajwayelekile noma ngendlela entsha inhlangano le yomhlaba wonke ebhekelele ezempilo ebizwa ngokuthi World Health Organization ithathe isinqumo sokuthi ukusuka ku2021 iTB ngendlela ebaleke ngayo kufanele ingahambe manje isaba yindaba yomnyango wezempilo kuphela kodwa ayibe udaba oluxoxwa abaholi bonke at the highest level as a result uma ngabe ubheka ka national isiholwa umongameli kodwa kwi province yethu iholwa undunankulu ngoba phela uyena olidayo umholi omkhulu kunathi sonke so i decision ke yayisiyathatha ukuthi cha akube undunankulu oyiholayo bese futhi nasesishaya umthetho kube udaba oluxoxayo nje okunenhlangano oyinhlanganiso yama political parties onke aparticipate kuyona azoyilida esiyibiza ngokuthi TB caucus as a result ke lolu hlelo lwethu la ngolesine ngomhla ka24 lelo siphuma kulona beluholwa uyena undunankulu as a result noma yena ebengekho ubethumele uleader of government business udadewethu uNomsadube Ncube yingakho ke abasibonile lapha nababone sihongqongqoshe sibaningi ukukhombisa ukuthi cha udaba leTB is no longer just a health issue but it's a societal issue kubalekile ukuthi bonke abaholi babambisane ukuze lolu daba lukhulunywe nabantu aba defaultayo ngoba that is our biggest problem
uma ngabe ubheka iTB yes abantu bayafika bateste but uma sebetestile bese bangahlali ku treatment la bese baya default hayi umuntu aphuza treatment mhlamba ayiphuza inyanga eyodwa ebese yayiyeka eseyabaleka kanti uma ngabe umuntu edefaultile kufuna sibambisane sisonke siwumphakathi ukuthi simsize ukuthi intenze ukuthi amaphilisi ungasawadli udinga ukudla uma udinga ukudla sikutholela kanjani ukudla noma udinga umuntu ozokusupporta lokho ekukhulumbuza nsuku zonke ukuthi sekuyisikhathi samaphilisi ke manje so yabona siyabambisana ke ngaleyo ndlela now iTB ke Ntokozo isifo esibulalayo uma ngabe itreatment ingekho kodwa sesifike odabeni lokuthi asikho isidingo sokuthi abantu bashone ngenxa yeTB ngoba phela itreatment isikhona and okuhle ngeTB ukuthi awusadingi ukuthi utreatwe esibhedlela uhlele esibhedlela ungaphuma eqaleni kwakuthiwa uthatha itreatment yeTB yo 6 months kodwa leyo treatment uyidlele esibhedlela ngoba ubaba iphinde bajove and so forth manje usuyangena ku treatment ka 6 months still sometimes kuba yi4 but uyidlele ekhaya so okusho ukuthi ke ngempela kusafanele ukuthi iTB isibulale ayi ngiyabona ukuthi kushuthi into esithathwa serious kakhulu le TB mawu isize yafika leli zinga lokuthi hayi isiyinto eziphathwe lapha eovisini elikhulu kaNdunankulu iphinde futhi ke ibungazwe njengeba sibone izinga longqongqoshe kade bebe lapha bebaningi kakhulu okukhombisa ukuthi hayi cha into esithathwa nge serious kakhulu into yeTB mhlambe ke njengoba kade sisesimeni sika COVID into le esingathi ibe nakho yini ukukuphazamisa ukusebenza kwakho ukusa information emphakathini ngayo iTB ngqongqoshe oh yes definitely look COVID-19 ifika umphakathi uzokhumbula nawe into ozokhumbula ukuthi we went on lockdown ngenxa yokuthi isifo esisha ukuthi sonke kwacaca nje ukuthi ifocus kahulumeni and everyone else iba on COVID-19 okusho ukuthi even abantu akade bedla amaphilisi noma treatment yeTB bangakwazi abanye ukuthi bayithola itreatment abanye noma sebeyithola itreatment bebeyithola kodwa uthola ukuthi bayeqisa abanye bakhohlwe ukuyithatha and so forth abanye ke ngesikhathi se lockdown babe kwakunekudideka uzokhumbula kwakuphinde kube nodideka ukuthi hayi njoba kune lockdown nje kusho ukuthi asingishe ibhedlela kanti kwakungelona iqiniso angithi ukuyesibhedlela that's where you get your treatment so abanye ke ba default ngaleyo ndlela so we found ukuthi in the past 24 months ngempela i-default rate ye-TB treatment inkudlwana kunale esiyaziyo nalesi expectile that is why sesinama programs ezwele siwabiza ngokuthi ama catch up programs as a department because uma ngabe singenawo ama catch up programs sizosithola sinabantu abaningi abadefaultayo bahlele emakhaya by the way uma ngabe udefaultile ku treatment igciwane le TB ulinika amandla amakhulu ligcine lingasawuzwa umshanguzo in the future as a result abanye abantu bagcina bayithola benento ebizwa ngokuthi MDR TB ne XDR TB lawo ke inhlobo ze TB ezi dangerous ngendlela yokuthi sometimes zigcine zingasazweli even emshanguzweni esikhiphayo so ingakho ke si insist ukuthi siyacela abantu bakithi ukuthi bangadefault ngoba ugcina umuntu ngempela engasakwazi ukuthi ayithole treatment ezomsiza Kumbuzisa umlaleli ukuthi bakwethu hlelo okulona njengamanje iHealth KZNHealthChatDotGov olethela umnyango wezempilo kwaZulu Natal lapha suke sikulethele khona ongcwepheshe abahlukahlukene sikulethele nawe ungqongqoshe uqobo lakho ukuze ukwazi nawe ukuthi ke ukwazi ukuyitika ngaye uxoxe naye mawunembono ethile onaye nofisa ukuphakamisa ke ngqongqoshe siyakunika lelo thuba enombolweni ke namhlanje sisakaza bukhoma sila eVuma FM studio zakhona la eMhlanga bathi seMhlanga Ridge ngqongqoshe mina ngangazi ukuthi seMhlanga Rocks ngibuza enye ingane la ngaphandle sawubona ikuphi ekhaya ithi la eMhlanga Ridge ngithi amafama akho kusuka kuphi amafama sekhaya seMhlanga Rocks ngabona ke cha usele ngafakela ifamu soba namafamu khona la nendawo ke seMhlanga Ridge ke so eMhlanga Ridge indlu yakhe emafama kubo kuseMhlanga Rocks la suka khona dabuka khona absolutely manixoxa ke nemphakathi lapha ngayo uWTB ngqongqoshe badeni lapha kaMtenje eMnambithi
kuthini ukuphalwa komphakathi iyezwakala indaba manixoxisana nawo Yezwakala Ntokozo kakhulu indaba masixoxisana. You know, before sifika kaMtey khona siqale edrobheni. Okay. Rank lapho besenza khona I blitz sixoxa nabafowethu abasebenzayo nodadewethu akade behamba lapha na ematekisini. Kodwa enye yezinto nje akade besikhombisa yona abafowethu laba abasebenza embonini yamatekisi. Basikhombisa irank abakuyona indlela engcole ngayo in terms of iskhotha, in terms of indle and so forth ukuthi izinto ezingalungiswa lezo bathi kithina sibayasiza nje sikhuluma nge TB ukuthi abayegade kodwa sibona ngathi bazophila kanjani endaweni enjena iTB izohlala kanjani ngabangena nibaqinisile as a result ke ungqongqoshe umama unomsadu bencube njengo champion wasothukela district wenza icommitment ukuthi emavikini alandelayo yena nathi as OMECs sizohamba siyobasiza abafowethu lapha sibasize ukuthi siyiclear indawo abasebenzela kuyona so that izoba clean ngoba iTB ihamba ngazo zonke lezo indlela lezo uma ngabe kunendawo engcolile you also get exposed so uma ngabe sibakhulumisa bethi cha siyanizwa kodwa bhekani lapha esihleli khona ukuthi kunjani kubalekile ukuthi uhulumeni angenelele so we are going to do that kodwa nje in general umphakathi uyavumelana nathi ukuthi cha asibambisane enye into ebesiyikhuluma kakhulu ngeTB Ntokozo indaba yestigma ukuthi akufanele kube nestigma ukuthi umuntu uneTB ngoba iTB isifo esingangena noma ubani and uma ngabe ungayinakile ngempela o siloku sibukana ukuthi uzazi ube neTB nje ubuyithole kanjani akuzosiza lokho akusisi phambili siyakusho futhi nokuthi iTB akubi umuntu o HIV positive kuphela oba neTB sonke we are exposed kwiTB we are exposed kwiTB uqokuthayi uhlele office usebenze officeini ube exposed kwiTB usebenze emakhaya uhleli eplazini so everyone is exposed to kwiTB akusizi ukuthi umuntu oneTB simbuke ngendlela ecwasayo sonke nje singayithola okubalekile ukuthi sisizana kanjani uma kukhona osenayo sikwazi ukuthi simnike treatment bekulwe sine lakho ke lo ngqongqoshe lapha yayinamba endaweni yasemnambithi kwaMteyi ngiyathemba ngijabulile kwaMteyi ukubona ongqongqoshe naxoxisana nabo kwamnandi kanje ekuthekeke izolo sakubona ke futhi kusipho kuyidindi ulapha eMajuba district lapha endaweni yaseNyukazela oqale ngohlelo ekseni lapha enambisana khona nomnyango ngolo owazwa ukuthi ETA noma economic development thuthukiswa komnotho nalapho kusikubone khona nisebenza into yeoperation Vula kodwa umnyuzo uyibuza ukuthi inde operation Vula kwenziwani lapho mawungasibeka nje sithombeni yini le operation Vula benenzani lapha emadadeni izolo thanks Ntokozo kufuna ngiqale ngichaza ukuthi kumlaleli emakhaya angazayibuza ukuthi wawungqongqoshe wezempilo kodwa wawusukhuluma into zaka ETA ukhuluma izinto zokuclean kwakho nakho konke njengohulumeni waKwaZulu Natal indlela esisebenza ngayo undunankulu asinika yona ileyo ukuthi asukume asebenze ngendlela kaoperation sukuma sakhe usukuma sakhe ke uyinto yokuthi uhulumeni uwonke uphelele uma ukhona endaweni awube khona in its entirety in full force as a result i-district ne-district ino MEC undunankulu ambeka wathi champion wendawo bese uba no HOD champion HOD okusho ukuthi yonke into yentuthuko nethinta uhulumeni endaweni champion kuyona ibheka wena njengo MEC noma ngabe ka agriculture noma ngabe ka economic development and so forth so mina ngiu champion wasemajuba district uMEC Dube Ncube njengoba bengikhuluma ngayo champion wasothukela uMEC Mavimbela njengoba besinaye naye yena champion wasemzinyathi undunankulu champion wasemkhanya kude la eThekwini uMEC Mshengo champion wakhona so uzosithola ke senza izinto ezihlukene ezibelonga kwamanye ama departments kulawo ma district but it's because sisuke seho champion mina bese ngitshe ukuthi hayi mhlambe nibe nethi ukupractice nawo sipractice ukuba undunankulu wasemajuba absolutely no so into besiyenza ke izolo njengoba kadusho Ntokozo ukuthi besiyolauncha iprogram ka Operation Vula economic development or noma department
department kamhlonishwa uRavi Pillay economic development iChampiona iprogram yakahulumeni ebizwa ngokuthi Operation Vula. Le program Operation Vula umsebenzi wayo ukufocusa ekuthuthukiseni economy eindaweni zasemakhaya naseindaweni zasemalokishini. Uhulumeni ke weprovince uholwa uNdunankulu babuzikalala uthathe iprinciple yokuthi abantu aba previously disadvantaged lapho ke sikhuluma ngabantu abamnyama in particular but abantu ama-Africans well abantu abamnyama in general but ama-Africans in particular ngoba ibona abantu akade be disadvantaged in the past. Labo bantu labo umumabuka they were always in the margins the economy. In other words i-mainstream economy bebengangeni kuyona and i-mainstream economy was always reserved for abantu bebala elimhlophe. Abantu bakithi abamnyama were always part of the informal economy. Now while sithi informal economy ayikho into wrong ngayo and siyayisupport but intention ukuthi asiba support abantu abaku informal economy baze bangene na kwi formal economy. So intention ke ka Operation Vula is to assist abantu bakithi abaparticipatayo laphana kuma rural and township areas ngendlela yokuthi uma ngabe kukhona support abayidingayo financially ngoba siyawazi ama established financial institutions ama bank lawo uma ngabe wena Ntokozo uyofuna usizo ngoba ufuna ukukhulisa ibusiness lakho uthola ukuthi ufuna ukutheka imshini engawu 300,000 bakufuna icollateral ezoba R1,000,000 manje uyithatha phi imillion ibusiness lakho kwalona lisadinga imali njengaka ngenza isibonelo uyabona usalithuthukisa. So we then said as a provincial government kusho ukuthi kune gap la abantu bakithi abazogcina bengakwazanga ukukhula uma ngabe leyo gap uhulumeni engangeneleli. So Operation Vula Fund in particular livala leyo gap ke ukuthi uma ngabe usoma business noma ufuna uqala ibusiness elincane iVula Fund ya assist but noma usuyena ke usoma business omncane udinga imali yokuassista kwibusiness bayakwazi ukuthi bakufande and ukwazi ukuthi uthuthukise. Now iVula Fund ke inama phases amathathu. Iphase yokuqala uma ngabe ufuna imali between 50,000 to 200,000 bayibiza ngokuthi tier 1 leyo. Uma usuka lapho from 201 uye ku 500,000 is the second tier. Usufuna imali engako ke nakhona ke ama requirements akhona aba stronganyana kulawa kwa tier 1. Uma usufuna ke imali from 501,000 to 2 million then ke nakhona uyafandeka kodwa ke ama requirements akhona again ayathanda ukuthi aqine manje isukuphethwe uyungqongqoshe lo 2 million emaye lapha ya izolo njengoba besiphethe amasheke uphethe umgodla ka i-program le isebenza ngendlela yokuthi ayukhipha cash. Uma ngabe uyofuna imali ewu200,000 ngenza isibonelo ufika uchaza ukuthi cha le mali le uma ngine baker ngifunela ukuthenga indawo imshini yokwakha izinkwa imshini yokwakha ama donuts noma yokupheka and so forth bese ke bayahamba bayokuthengela leyo equipment leyo oyidingayo. We also visited ibutcher laphana. Now they showed us uma sifika ukuthi through Operation Vula babathengela umshini wokusika inyama babathengela umshini wokwenza yokuminza inyama babathengela i cold room. So in as much as bayitholile le mali eyivalue ka 200,000 but i department goes and actually buys the equipment ikunikeze. Now intention ke yalokho Ntokozo siyazi ukuthi kwesinye isikhathi imali uma ngabe ifika u-hard cash iyalingana kuya eksizeka ukuthi cha asikuniki equipment so that siwazi ukuyibona ukuthi iyasebenza but after sayithengiwe equipment i department yaka area iyayivakasha ukubona ukuthi le equipment ethengiwe isekhona yini ngoba kukhona lapho abake bathi bayayithenga equipment khona after a few months watholakala ukuthi hayi umfowethu loya wayethengela equipment ubese decide ukuyidayisa khona ezothola le value yale mali. Now it's not everyone okwenzayo lokho ngiyafina ukucacisa but as a result kube sekufuneka kube nama stringent systems abekwayo ukuthi cha uma ngabe sesikuthengele siyakuvakashela after i duration ethize so that kubonakala ukuthi
equipment ngempela iyasebenza. No, ayi ngiyajabula imibuzo yami eminingi benginayo ngalo lo double evula uvele wayigoqa kamnandi ngayo nje lengxoxonyana emfishano osibekele yona. Ngikhumbuzise kumlaleli thi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov olethe lomnyango wezempilo kwaZulu-Natal elithula njengamanye intokozo kwamaphisa. Futhi ke lolu hlelo lolu ke uyakwazi ukulithola ku Facebook page yethu njengamanje liyadlala bukhoma. Uyakwazi futhi nokuthi ke ulithole ku 1KZN TV njalo ngemiqebelo kusona ngo2 ulithola nje obalunja luza bukhoma. Ngqongqoshe ngithandile into angasho ngiyithandile ngoba ingididadidile. Sifike ngovivi lapha yami mhlambe koshaya past 6 emadadeni. Masifika safica insizwa lapha na ngakwi project leyo yokuqala ayokuthi kuyona uqobo project kule ngakuyona. Sebecilile abafethu einkambeni kaFaro ngabona futhi ukuthi ngiyaliqala mnizi ngeliphezulu angaka abantu ngo6 past 6 ekseni sebesezingeni lokuthi umuntu useze wafika la esedakwe khona usephuze wazi wadaka benganasho noma ebekade bebambeke kusukela ngayizolo mhlambe sifike bevele beqhubeka kodwa abanye ububoni babuya ukuyolala sebeyayiqalela impi le ekseni kangawo ngovivi ngaze ngayibuza ukuthi awu ilenda ukuphela noma kodwa ngeke ngezwe nalapha eMaritzburg thwa iroadblock ngolwesihlanu iba u30 minutes kuphela bese yagcwala amajele sekugcwele abantu abashayela bedla mponjwana angazi ke noma inkinga esinayo ngempela esifundazweni noma inkinga ehlasele lapha ya kodwa ngibonile ukuthi nenhloko yomnyango nje besihamba nayo udokotela uShabalalazi wababaza nayo ngoba ingakubo wathi awu shoot kade ngahamba la engathi sephiwa ngamandla masephiwa kanje kanti nodokotela nomunye futhi inhloko yomnyango ewuchampion besihamba nayo uMamvilakazi naye wababaza wangaqeda angibange ngisakuzwa mhlawumbe ukubabaza kaNgqongqoshe efika banaye mhlawumbe ucishwa kubona lokho kodwa kungathini mhlawumbe ukukhulumisa nje isimo esikanje abantu masebezovukela einkambeni abanye uthola abakadli nokudla ekseni kodwa kuvukela kuso singakubona mhlawumbe uba nohlelo olihambisayo lapho ngoba ngathi idistrict yakho leya ubona ngathi bebiseliwe nto ngayiphela ngithuke ngawaphansi ngoba insizwa ngopast 6 uyayibona siqalile manje singenile isikuthu uqhuba imbuzi masihloniphisa ngoba bemdala phela leya muntu thusuke seqhuba imbuzi umuntu mayise ekseni ngovivi kuselwe bona kulalena bona bangavuki ngiyasonga cha I think asikhulume le ndaba yoku abuse utshwala noku abuse ama drugs generally lento esibiza ngesingisi sithi I substance abuse. Oh yes. Inkinga ke esibhekene nayo kakhulu thina sizwe simnyama in particular. And inkinga esibhekene nayo kakhulu ukuthi ekuqaleni kwakuba abantu besilisa kuphela noma abafana ababonakala sengathi ba abuse utshwala but manje sekubonakala ku namantombazane nabantu besifazane bengenelela kulolo daba lokuthi ba abuse utshwala. Now angikusho ntokozo ukuthi ukuphuzwa kotshwala akekho umuntu othi akungenzeki. Inkinga is when sebu abuseka utshwala ngamanye amagama sebisebenziseka ngendlela eyeqile kunale advisable ngoba odokotela uDr. Uzokutshela la ukuthi bayakutshela ukuthi a glass of wine with your meal is right for your heart. Ayi ngathi qala lapho ke Ngqongqoshe benzela iheart kuze kuyosithela kuyiheart isuka nje lapho kuheart indawo awichaze Dr. indaba yeheart ne wine kahle it's liver health kakhulukazi ngoba lethe utshwala la bushaya khona kakhulu mawuphuza isibindi ngokwesizulu isona esicleaner ama toxins eklina ukudlayo so I wine because of indlela yenziwa ngayo kunawo lama health benefits towards I healthy liver or uphila kwesibindi kukhona kodwa futhi nakhona kunama levels ngingasho kanjalo afana notshwala ubeer mhlambe notshwala lo obushisayo so there is that recommendation kodwa inga abuse mase sivuka ngo6 nje skin liver ngathi akulungile hayi ubaba bayicleana lapha liver ekseni siyabonga ngikhumbuzise umlaleli kuyivuma FM thola kamnandi uhlelo lomnyango wezempilo kwaZulu-Natal KZN Health chat lapho ke sisuke sixoxa nje ngeindaba ezihlukahlukene ezithinta umnyango wezempilo nezinhlelo kwezomnyango wezempilo esifundazweni. Ngithekeke ngisakubona ukade ugqoka ama-Crocs ubanika amasheke kuhle konke kudeliwe. Ngakubona usugqoka amateku futhi usungena umuzi nomuzi lapha ya osizweni usugqugquzela futhi abantu ukuthi ke ake bephume beyogoma but ungakungiphe nje ukuthi uluphi lo luhlelo buthi uhamba nalizolo ngibone uhamba nabadlali ababedlala ibhola le phesha kwezilwandle abanye bedlala amaqembu amakhulu Pirates o Chiefs ekwenzakalani lapha na ngibone nje impela kunyakaza akulalwa ntokozo absolutely
manje ubabuza ngathi uyabazi kanti usizwa uagiza lapha nekutshela ukuthi ubani lapha no sine program ku department yakwa health mhlamba siqale ngokuthi uma sibuka isivinini esihamba ngaso kwi program yethu yokuvaccinate kwacaca ukuthi cha njoba sibesihlale sisho ukuthi kukhona lapho ngoJuly nje kwafike kwaba ngathi sima stand still and emva kwalokho ziningi inhlelo esizamile noma kukhona inhlelo besizama ukuthi sigqugquzele abantu bakithi ukuthi bahambe bayo vaccinate kwacaca ukuthi cha ngona akunyakazeki impela in fact abantu abanenkinga yokuvaccinate abantu abamnyama basemalokishini abantu abamnyama abakuma townships noma kuma townships abantu abamnyama basemalokishini nabantu abamnyama basemakhaya rural areas and townships yes so kwase kusitshela ukuthi kusho ukuthi kufuna sibe nezinhlelo eziqonde kubona ngqo ezikhuluma nabo directly in as much as uhulumeni non-racial uhulumeni obhekelele bonke abantu inhlelo zethu futhi zonke ezibhekelele bonke abantu kodwa sine program ke manje etargeta abantu abasemaphandleni nasema townships ukuze bakwazi ukuthi bazogoma now in doing so sibukeke into eziningi esingazenza and one of those programs iprogram ethi sidlala sigomile absolutely okusho ukuthi abantu abathanda ibhola ufuna siyabaqhuquzela ukuthi ukuze ama stadiums ethu avulwe kuzobaleka ukuthi sigome sonke ngoba phela leyo idepend ekutheni i-herd immunity yethu ithini kungenzeka ke futhi njengoba sibona kwamanye amazwe ukuthi uma ngabe kuvulwa ama stadiums kungenzeka nawethu avulwe bese kuthiwa awungeni uma ungagomile so kubalekile ukuthi abantu sibasondezele first isikhulume nabo ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi bagome but bese siyabasondezela indlela zokugoma so iprogram yethu ke yayizolo ihamba nama soccer legends esinawo awe province uzosho ukuthi abanye abantu bazothi hayi akhona kade ngekho akhona amanye angasetshenziswa amanye ama legends awe province but awasahlala eprovince nase based kumanye ama provinces okwenza ukuthi kube nzinyana kuthina ukuthi sisondele kubona but lawa khona ama legends akhona eprovincini iwona esisebenza nabo uyabona ke lapha nasinabo old John bebekhona izolo umabizela ndoza nami ngibabiza ngathi ngiyamazi sinaye usangweni umfowethu bekhona umfowethu uPapa izothwana ubekhona uvulakazi ubekhona I mean we had a long list in fact akade bekhona izolo babengekho evikini eliphelile esasebenza nabo so uyabona ukuthi sine relationship enhle siyakwazi ukuthi siba rotateise so intention ke yokuhamba sisebenze nabo ukuthi firstly bona bagomile so they are able to talk to umphakathi bachaza ukuthi cha sigomile asambeni siyogoma so that sikwazi ukuthi sibuyele stadium and we think ukuthi ukengage nomphakathi ngale ndlela uyakwazi ukuthi umphakathi kunikeze iopportunity yokukhuluma nathi directly babuze imibuzo ebahluphayo and sikwazi ukuthi siyichaze so iprogram yethu ke yayizolo really intokozo was about that bese engage umphakathi ke and you know into esizayo as well ukuthi singena umuzi nomuzi sikhuluma nomphakathi nawo ama legends ehambe enxenxa endleleni lana sihamba nabantu abagomayo and esihamba nabantu abagomayo sigcina sesifike komunye umuzi sekuvele kube ngathi sivula iclinic ngoba abantu nabesibona ukuthi siyagoma bayasondela bafike bagome kuyakutshela ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe into eyenza ukuthi abantu bangagomi basuke benqena ukuyolinda queue noma engenayo imali yokugibela uma ngabe kudinga ukuthi agibele ukuze aye lapho kodwa uma ngabe umgomo ususeduze bayagoma bakhona ke laba abacele ukuthi sibachazele and sachaza babuza imibuzo kade beyibuza we explained and bagcina begomile so iprogram yethu really is meant to bring information closer to the people hayi kwenzakeleke impela ngoba ngibonile abantu masebenibona abanye nje banokubona ungqongqosho ethi hawu kwesiyami bese beyaqala bayagoma ubona ukuthi hayi kuyasiza naye ukuthi kungene indlu nendlu nje abanye ke bebusisa
ukuthi nje hawu you like akungena unqonqoshe egcekeni hawu yazi nje bengibona umyuzi wakhe bese efuna ukuhlaba nenkukhu ethi usengena unqonqoshe sihlaba inkukhu kudliwe inkukhu kodwa ke siyajabula masibona abantu ke bekwazi ukuengage nabantu ababekiwe ukuthi bebasize emphakathini mhlawumbe asingeneni ke ka COVID inqonqoshe ngoba uCovid lo abantu ke sekukhona lokho ukuthi hey ayidubukele upresident ukhulumile ngizwe enye insizwa ke lapha nasiqhamuka nqonqoshe ngoba lento phela yokujova ama mask sisawagqoka nje ama mask noma sihambe eminyango siyawagqoka kanti engazi ukuthi ke ube seshila upresident uthi cha nasemnyango sesingangawafaka manje ngizwa lensizwa ithi haven zoboshwa ngithi ukhuluma kanti uthi niqokelela ama mask upresident eseshila uthi awagqoka so ke ngabona ukuthi lento ifika ngendlela ezihlukene emphakathini manje ke engazi ukuthi ke abantu phela bayayisaba lento yokuboshwa abantu baboshwe kakhulu sebeyasaba ukugqoka ama mask la emphakathini angazi ke ngoba nangapha ke kuba khona ukuthi umuntu maye ngayigqokanga imask aboshwe na maye ukuthi uyigqokile endaweni wrong kumele futhi aboshwe manje ke kumele begayideke abantu uthi thini into kahle bazoboshwa kakuphi kodwa ke cha impela nalapha bebelokhu beyiphakamisile ke indaba ama mask ukuthi ke engazi ukuthi ngoba sekuthiwa wagqoka ngaphandle segqoka ngaphakathi but ke omunye ayibuthi kusho ukuthini lokungqosha ngenze ukuthi isiphelile iCovid noma ngempela kuba nama ground nasema ground sibonile sekuvulelekile izibale ethile ukuthi abantu sebezokwazi ke ema groundini ngokwezibale ethile ngenza nje kumele siqale ke sirelax cha sesingaqala sifocus kwezinye izinto uphelile uCovid Ntokozo asiqale ngokuthi uCovid awuphelile and inamba zethu usuku nosuku ziyakhula njoba sasichazile na last week ukuthi siloku singahlusuki la ko 300 and iwari kakhulu kuthina leyo nto ngomgqibelo odlule inamba yethu yama infections ngosuku kwaku 270 ngesonto kwa 162 ngomsombuluko landelayo aba 117 ngolesibili kwa 197 ngolesithathu kwa 303 ngolesine 354 ngolesihlanu kwa 294 uyabona ke ibuyela kulento engangichaza ukuthi between thina njenge province akubukeki sengathi after i4th wave siyakwazi ukwehla ngaphansi kuka 100 si between 100 no 300 manje seke sesike sikhuphukeke sicishe sisondele even na ku 400 in terms of ama infections now lokho kufuna ukutshela umphakathi ukuthi iCovid sekhona iyahamba uyabona the more ama infections eba maningi noma ekhuphuka kusho ukuthi igciwane lisuke ligcwele kangakanani iwari yethu kakhulu ukuthi njengoba ama numbers ethu angehli angafiki ngisho ku 2 digits kusho ukuthi lapho kukhona lapho esinesidleke khona segciwane kuyothi kufika ubusika mhlambe bese siba nama infections amakhulu kakhulu as a result of that ngoba kulawa amanye ama waves Ntokozo in between waves besithi nasithi sesiyiqedile wave kubonakala ngempela ukuthi iphelile ngoba inamba bezehla uthola ukuthi ngolunye usuku siba nabantu abawu12 kuphela ngolunye usuku sibe nabantu abawu9 saka saba no 0 impela ngenye ngolunye usuku lapho we did not have infections at all so asikafiki ke lapho futhi kubukeka sengathi akufikeki njenge province kuyakutshela ukuthi iCovid-19 is still within us and iyaphila nje ya rotate now angizeke kule yama regulations into uhulumeni ayithathi isinquma sithathile and led by umongameli eyokuthi iCovid-19 unlike ngo2020 no2021 ifika singayazi ukuthi yini sekufuna sizame manje ukuthi siyifake ibe mainstream kuma health issues ethu si-integrate ingendlela esiprovider ngayo iservice now uma sikwenza lokho kusho ukuthi isibhedlela nesibhedlela siya vaccinate iclinic neclinic iya vaccinate in as much as siba nazo indawo eziyama community centers or ama community mobile centers esivaccinate kuona but ayiseki facility yaka health enga vaccinate now in trying to make sure ukuthi siphila nayo ke manje iCovid ngalendlela esiphila ngayo ama regulations kamongameli also had to be revised and ama regulations ke akhuluma among other things to into yokuthi ama masks agqokwa kanjani now irregulation noma ama regulations are revised athi
uma ngabe sisendlini kufuna siwagqoka ama mask. Okay. So uma sisendlini nje endawo kanjena kufuna siwagqoka ama mask, especially nakungekho i social distancing, but kufuna siwagqoke general. But uma singaphandle usungangayigqoki. Akusho ukuthi ungayigqoki. Absolutely. Uma ngabe wena ufeel ukuthi ucomfortable ukungayigqoki, ungangayigqoki. But ke thina abanye sinakho ukwagqoka ngoba sesajwayela ukuthi siyawagqoka. So usungangayigqoki okungasho ukuthi uma uyigqokile uzoboshwa. Cha, akusho lo control. Ukuthi nendunga ama mask kuyaba phezulu manje ke bantu bayisaba kakhulu le manje thina nawe ke sofakazi baleyo ndaba. Siphuma phakathi nje. Absolutely. So usungangayigqoki imask uma ungaphandle, but uma ngabe ungayigqoki ungaphandle kusho ukuthi maintain i-social distance na uhamba nomuntu, ningaxhawulani, ni sanitize in the process yakho konke lokho. So we just thought asi clarify, but uma ngabe sisendlini eyodwa kufuna sigqoke imask, again maintain i-social distancing and make sure ukuthi siya sanitize noma siyageza izandla. Siyabonga kakhulu ngqongqoshe. Kuningi kakhulu okuphawulile nokuthinta kona ukugoma qobo lakho. Zithini inombolo zokugoma njengamanje? And kuba khona ukudideka kwezinye zeindawo makukhulunyiswa into yokugoma. Mhlambe ungqongqoshe ngasale sesinabisela ngakho ukuthi izithini inombolo kumkanjani ukugoma? Abantu asebegomile Ntokozo manje bawu 2.6 million kwi province. Uzokhumbula ukuthi for the past 3 weeks silokhu sithi abantu bawu 2.6 million. Okusho ukuthi simile. Simile uma kukhuphuka nje kukhuphuka ngo10 noma kukhuphuke ngo20. Uyabona nje namhlanje izolo sigome abantu abacishe baya ku100. Kusho ukuthi uzokhuphuka ngo100 ke kuphela lo sugoma izolo. Okungasiyo inamba enkulu kakhulu kanti kufanele abantu bakithi bagome. Kunezinto esihlale sizikhulume okuthiwa ama jabs bese uthola ukuthi inamba yakho ibankulu. Uyabona nasikhuluma ngendaba yokugoma sithi sinabantu abawu 2.6 million asebegome fully. In other words, umuntu okade ezegoma ngo-Pfizer uthatha ijab yokuqala wathatha nejab yesibili, sithi ugome fully loyo muntu. Yithi lapho umuntu ogome nge-J&J ugoma kanye agome fully. So lo 2.6 ukhuluma ngomuntu osevikeleke in its entirety. Umuntu okade kufuna ogome ngo-Pfizer wagoma kanye wase bayi drop out wangabe besayabuyela ukuyogoma okwesibili, akavikelekile in its entirety ngoba kunejab eshodayo kufuna ngabe uyitholile. Now uma ngabe ke sibala ama jabs ngamanye amagama imigomo esiyikhiphile yilapho ke othola kuthiwa khona sesiyafika ku5 million ama jabs akhishiwe. Remember ke manje unomuntu ogoma ngo-J&J once, ube nabantu abagoma iPfizer kabili, okusho ukuthi umuntu oyedwa uba nama jabs abambili, bese kuba khona nabantu ababoostayo. Asebethe babe utholile uJ&J ngoba manje isikhathi sesidlulile abafana nami nje njoba ngizoyobooster phakathi neviki. Kule viki engikulona Ntokozo. Nami ngizobalwa futhi kanti ngase ngigomile. Ngibalwa ke manje kwijab. Ukuthi mangaki ama jabs ngamanye amagama mingaki imjovo ekhishiwe. So u5 million ke usukhulumela imjovo ekhishiwe, not esegazini, not necessarily number yabantu abagomile. Abantu abagomile bawu 2.6 million. Hayi ngiyaqosa. Hayi uyazi mina phela ngihlale ngijabula ngithi sisondele ngihlale ngizwa kukhulunywa indaba ka5 million. Hayi sebegome 5 million. Usikude ka. Sikude. Hayi cha kusho ukuthi sikude impela masibheke ku7 million hayi kusinda kuyehlela. Cha ngibonge kakhulu ngqongqoshe ngeinformation ejule kangaka ososiphe yona namhlanje. Kodwa ke besisondezene nodokotela uV sithi ke uzosondezela nama latest eindabeni ezithinta ugoma ngoba siyazi ukuthi ke uyena osebenzela eduze kakhulu nezinto ezithinta ugoma la eminyangweni. Kodwa ke sizomnika ithuba lokumbingelela, simnike nethuba ukuthi akasitshele wenzani kahle la eminyangweni. Sawubona dokotela. Sawubona baba Maphisa, ngibingelele nakumphathi omkhulu MEC, ngibingelele nakubalaleli emakhaya. Absolutely. Uyigadekele ukuthi umphathi omkhulu ba inabo ubungozi ngenzeka ukuthi umphathi omkhulu ufune ukuchaza sorry. Absolutely. Absolutely. Wasidlala ngawuThokozo. No siyabonga kakhulu dokotela. Mhlawumbe ukukhumbulisa abaleli siyazihlale sinawe la ohlelweni kodwa abaningi sebeyazi ukuthi ke umuntu owenzani ukubakhumbuzana wenzani la eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natal. I-role yami ukusupporta i-vaccination program for the whole province in the district. So anything to do with the COVID-19 vaccination is my baby. Yes.
engathi bakuzwa kahle emakhaya bakhala bathi asimuzwa mangathi ukusondelela sebeyangimemeza lapha ngiyabezwa phela la ePK mabe ipopola bengibo asho naphi lama red ayiba ne ePK icwebezelayo mawubuka lapho ubone ngathi umsakaza antu uyibona wena lokho umemeza sifuzwa ngangakazalwa ke absolutely ama 2000 cha dokotela sekubekiwe la ukuthi ikhona ingxaki lapha yami egomeni kwaZulu Natal nina ke njengoso science nisebenza eduze le ndaba ikhona into scientific eseniyitholile kuthiwa iyona engaba mhlambe izizathu ukuthi abantu bakwaZulu Natal bemegoma into esaziyo i-research isibeningi ngoba le problem isindala sukela last year isikubiza nge-vaccine hesitancy miningi imizamo through ama-university ama-academic institutions ama-NGOs kwenziwa i-research kubuzwa abantu ukuthi inkinga ikephi so ama reasons ayahluka afana lawo emisebe oshiqaleni uthothi abantu wana bazi ukuthi bafanele ba vaccinate nendawo okay kukude la fanele bayo vaccinate khona mase kuba inkinga enkulu kakhulu ukuthi bezu izinto eziningi ezisabisayo malana nokugoma kukona konke kakhulukazi ke nje ekusixaka kakhulu thina njenge department laba abasabona kukude ukuthi bayakwazi ukuthi bayothola umgomo ngoba kumsebenzi wethu uthi sibasondeze endaweni zokugoma nosibazisa ukuthi fanele bagome kephi kodwa engicabanga ukuthi eyi challenge enkulu kakhulu iloku fake news or sibiza nge-misinformation ne-disinformation kuma communication platforms okudinga umsebenzi 24/7 silalela ukuthi yini ekhulunywayo sizama ukuthi sichazisele abantu ukuthi iqiniso liliphi kanye ngaba khona mhlambe ama fake news ake agadla nje einsukwini enisola ukuthi mhlambe nayo angaba nobule adinga ukuthi alungiswe lapha ya emphakathini kuningi bamaphisa kodwa engicabanga ukuthi ethanda ukugaina kakhulu i-reception from ama communities kuyiloku ukuthi concern ukuthi khona okufihlwayo ngaba side effects of one of my injections I think of Pfizer ku postwe i-article ku one of the social media platforms so lama articles ume post most of them kuba ama articles ane information complex okay kodwa uthola ukuthi kunama highlights athize amake sure ukuthi okay masifuna communicate a negative a piece of information we highlight that part and it leaves our communities very confused okay so it seems like kulikwe i-article from ama trials Pfizer okay where there is claims mhlawumbe umuntu ekhawuzo ebuthi yini ama trials oba nayo lamagama buyasidide kwayiwona okay ama clinical trials ile research yenziwayo ngaphambi ukuthi amaphilisi azoprescribe noma i-medication ezoprescribe inikezwe imvume ukuthi i-safe enough ukuthi singanikezwe abantu sibizwa ngokuthi ama clinical trials okay so ama clinical trials enziwa for Pfizer so some of the documents that were confidential were leaked and it then umuntu walika le information kwabo ukuthi use highlights ukuthi kuna 1200 side effects afihliwe rare ahambisana ne Pfizer and ngiyacabanga ukuthi if ubeka information efana njengaleyo to be consumed by i public bazo understand ngendlela engayona exactly what is actually contained in the document so sizama ke ukuthi sichaze ukuthi one silindi SAPRA ukuthi engage no Pfizer and ne FDA ofana uSAPRA wase United States fana uSAPRA wase United States ukuthi beze banikezwe some level of understanding ukuthi this leaked document is it document yangempela and what is its meaning kodwa sisalinde lokho ezama nje ukuthi siku highlight ukuthi sine indawo web abantu bangathola khona accurate information about Pfizer okay masiyekela nje even naleyo leaked article sazi ukuthi South Africa nje sisodwa sesinikeze more than 32 million people ama vaccines like South Africa and iSAPRA the Department of Health banama mechanisms la simonisa khona abantu be report ama side effects and ngiyazi ukuthi kwathina la South Africa wakhona lokusaba ukuthi hayibo abantu bayashona emva ukuthi bajove kwenzakalani lama vaccine are safe asa kuma trials kusayi research inlenziwayo so siyazi ukuthi ngakokwethu la South Africa iPfizer ne J&J sesinikeza abantu abaningi kakhulu and kunendlela yokumonisa ama side effects and abantu bayafona ku free line baya ku SAPRA safety app ba report ama side effects so now ama records ama side effects is waziyo la South Africa and siyazi ukuthi about 5000 people
sebe reported ama side effects through USAPRA. And amongst those people about reports some side effects, very few of them about reports some side effects are rare, and none of those side effects are of concern. Siyazi usu J&J unama side effects, but siyazi once very concerning side effects are J&J ile ama clots akukho sonke siyakwazi lokho. But it's because we know ukuthi ireka ngakanani clotting as a side effect we J&J, the benefits still far outweighs i-risk yokuvuthatha. Ne Pfizer ngokwayo siyazi ukuthi ine side effect yokubanga inflammation of ama muscles of inhliziyo, but siyazi ukuthi it's within ama males amancane, like so 12 to 17-year-old males. But futhi nakhona i-benefits of vaccination still far outweighs i-risk of giving the vaccine. So if even if while we're waiting for USAPRA, asikeze feedback, it's okay. What is exactly Pfizer saying? Where is this document coming from, and what is its meaning? As we in South Africa, from our own experience, we've used Pfizer for more than a year now, and we've used J&J as well, and we know those side effects. And the thing is, we are not counting any deaths associated with our vaccines at the moment, but on a daily basis, we are counting our cases of COVID. Okay. On a daily basis, we are counting abantu who are dying from COVID, especially abantu who are abadala, elderly, above 50, and then abantu diabetic, hypertensive, abantu other underlying conditions, including HIV, especially if you're not well-controlled HIV positive, also you are at high risk. So if umuntu ofana njengalo ungaka vaccinate, azofunda this news about Pfizer, then must be decide ukuthi abazo vaccinate. Come a fifth wave, they get COVID, base ICU, and then where are we? So I think fanele sibe very alert, exceedingly sibe sensitive about how news are posted on social media or wherever let's talk about information, especially the kind of information that stimulates a lot of anger and emotion, because this is what we call anti-vaxxers. This is what they use to deter abantu from vaccinate. Yes. So if it's news and it creates a lot of emotion, it's around vaccination, go to a reliable source of information and get accurate information. Ngiyabona ukuthi esikhona lapha ya kwi WhatsApp yala ekhaya ikhona uthi hi on Vuma FM, ngisacela isikhulu seminyaka kunogada ngaphansi kwenkampani ngisacela esikhulu seminyaka ngunogada ngaphansi kwenkampani ezimele ngisebenza kundawo yase Department of Health ka Forensic, sisebenza kabuhlungu sisabela impilo yethu cause kunamagciwane abulalayo kunendawo bonke abasebenzi bakhona bayajova, thina asijovi sesisebenze 16 years kule ndawo. Siyacela department isifake phansi kwayo sizokwazi ukuvikeleka nathi njengabasebenzi bakhona. Isicelo nje Nkosi yami, isiZulu ke sakha sibhalile ngqongqoshe asiqondile kahle, sihambe yikho ngiyafunisela kahle akabhalanga kahle ngesiZulu kahle. Usuyacabanga ukuthi ubhalele? Ngisuke ngicabangela nje kokuningi, kodwa ke asithathe nangumlaleli oqala sithi semona sabona. Yebo sabona njani? Sikhona sibane sikhuluma naye kuphi? Okay, ngicela ukuba anonymity siyakumukela anonymity. Ngiyabonga Ntokoza Mr. Absolutely. I've been following you guys for a very long time. Sanibona mama uNomagugu, sabona Ntokozela. Sabona Nonza, siyabonga kakhulu ukuthi usilandele. Yebo bam. Mama bengisacela ukubuza ngikwi-team nonithola ulwazi oke wafona 3 weeks back with the concern ya HPV. Umhlonishwa wethu uzohamba yokhuluma nabaphathi abakhulu abuyele kuthina since iprogram iphela ngoLesine sigcina, which runs 2 months ngonyaka. So umama wethu uzozama ukuthi ayokhuluma nabaphathi abanye sibhekelele ukuthi sizokwazi ukuthi siabsorbeke kwamanye ama-programs, since kunamanye ama-programs that are still running. Bengisacela ukubuza ukuthi umama we understand ukuthi ubusy mama, siyakubona ukoNewcastle kuyona yonke indawo, kodwa ke sesicabanga nalokuzolala eceleni kwasemzini wakho ukuthi sikhumbuze ukuthi mama siyacela ukuthi lapho nganje phase of indlala ukwakekile. Okay. Yebo mama, since iphela i-contract yethu siyagcina njengoLesine emsebenzini sekuphela kwethu, because we understand ukuthi HPV you have to do it for 2 years. After 2 years awubusakhona
njengoba ngisho ukuthi urana 4 months in a year and we only get i-chance enjalo. So besicela bandla sicela futhi nokukhumbuza esimeni sokuthi sikwazi uku-absorbeka. Alright. Because at district we've been there for some of us, we've been there for more than 2 years. We understand ukuthi mhlambe nebuya ngo-August ngeke saba ne-chance ukuthi si-shortlist for interview HPV. Now, before hamba Anonymous, you are professional nurses, ne? No, I'm a data capturer. Data capturer. All right. I think in terms of we did have an engagement ne management yaga health about this, and we are considering ukuthi iyiphi option engcono yokuthi sinisebenzise, particularly because HPV isebenza ngokwe grant. As imali esitholayo akuyona imali eza kuthina directly. It's always something that comes, or it's always monies that are grant related. So kwenza kube nzima kuthina ukwenza commitment ukuthi sizokwazi ukuqhubeka nani or not moving forward ngoba ku depend ekutheni grant ifikile yini noma ifikanga. Kodwa ngicela Anonymous ngoba siyaxoxa futhi sixoxa kwesibili, uma ungayidrop before ngazi noma singakwazi ukukhuluma nawe yini ngale. Kukhona umfowethu engisebenza naye uAgiza uzozaza ukukhuluma nawe directly, sithathe inumber yakho so that mhlambe ngike ngibe nemhlangano nani nje abayi-few benu so that sibone ukuthi singayilungisa kanjani leyo nto. But iqiniso ukuthi in terms of ukusebenza siyandinga, so we will have to find a way yokuthi singenze njani. Angifuni ukwenza commitment engekho informed by imali ngoba ngizobe sengiboshwa. Yeah. Kunensizwe ekuthukila ivele ikutshele kahle udayi. Yema. Asidinga uboshwe ngoba sisadinga kakhulu. Alright, uAgiza uzokufonela khona manje ne? Okay, ngiyabonga kakhulu nami. Thank you very much. Sibongeke we Anonymity. Ngiyabonga we absolutely. Danko. Tolofana naye. Ngibambe. Okay, sizocela ke ukuthi ke siqhubeke nohlelo ethi Nkosi yami yazi isikhathi kodwa sihlale siphoqa. Hawu, uyazi angiboni ukuthi sesambe kangaka uhlelo lusemnandi kangaka. Mhlambe ke Dr V ngizocela uvela usigoqele dadewethu ngoba ngiyazi ukuthi ke ama issues maningi ebekumele mhlambe ngabe siwabonisene nawe. Khona nje lento yalami abakuthiwa ama anti-vax. Yini ama anti-vax? Okay, ama anti-vax abantu so siqala sithi khona abantu abangizi bazo vaccinate. Bayahluka ke khona laba abangizi bazo vaccinate ngoba ngezimo ehlukahlukene kodwa befuna ukuvaccinate. Mase siba ne group yabantu ke aba very few abangayimisele ngokuvaccinate and abangapheleli lapho. Aba dedicate nje impilo yabo ekuthenini bafuna ukuthi ba sabotage ama vaccination program futhi akoni COVID-19 iphela ayintsha i-concept ama anti-vax ngoba even with the childhood immunization program not in South Africa kuphela globally uthola ukuthi i-vaccination program is failing. Parents are not bringing their children for vaccination shots and uthola ukuthi kuba nama outbreaks of ama vaccine preventable diseases. So it's an old concept anti-vax. And these individuals, even with the science, the evidence, they won't listen to that. They're just not willing to listen to reason. So these are the individuals that we feel are at the back of a lot of information that is being spread. Almost like ungashuthi propaganda around the vaccination and vaccination programs. Ngicela nje uphendule nangilokho WhatsApp uthi umagoso uthi sanibonani ngicela ukwazi ukuthi uma ke ngiba nama side effects evaccine ubani oba responsible for treatment mase kufanele ngiqhubeke lokho ngiyakudokotela. Into enhle ukuthi uma unama side effects even ngingathi ujova i-counseling, part of i-counseling ukuthi uma usujovile uzi ubona unama side effects angaphezulu kwalawa are expected ungaya noma imuphi clinic noma isiphi isibhedlela la ungathola khona usizo kumnyango wezempilo. So siya welcome anyone ma unama side effects ungaya clinic eseduze osekhaya ungaya esibhedlela uzothola ukusizakala nakhona. Ngenxa isikhathi ke masiko semsakazweni akwazi ngisho nokuqhubeka nangeminute elodwa ngqongqoshe socela usigoqele uvela usaluvala uhlelo ngoba lwakho vele. Siyabonga kakhulu, sibonge kubalaleli, siyabonga Dr V ngeinformation osinikeze yona. Abalaleli nababukeli siyathemba ukuthi siyohlangana ngeviki elizayo siqhubeke nokuxoxa indaba ze-COVID-19 but nakho konke okunye oku-health related ngoba saqala sikhuluma nge-COVID kodwa sesithola ithuba lokukhuluma ngazo zonke indaba zezempilo. Siyabonga kulolu hlelo sivalile sithi kulungele ke bye.